futhi uzithi umama unanesaluni awukwazi ukuthi umuntu onesaluni ungakalibisa igama lakhe ungalibisa igama umuntu onesaluni hayi unceke kanti unceke unjalo anesaluni kodwa into engichaza ngayo mfowethu Sevalisi uyabonga ngoba uyabona hey ngamaphula ngamaphula anesaluni wena ungadlile ungene phela emoyeni wambiza umka kungenwa kanzima ngako wena ungena ufohla uzungene bese uthi uzodlaphi uzoba izimalikazi yodwa bese uthi uzodlaphi saluni kunindaba esaluni imali ebuye esaluni ha nango omunye umlaleli Sawubona Khosi. Hello. Yebo. Ngiyatlaza impela kunjani? Siyaphila. Ufandile lo kwamkhulu. kulula uqinisile ngithi lo mfana uyacikoza lo usakuleso sigaba sokume khumbula umuntu umfana amkhumbula ushonila ushonila phela akasafani nani mjozi akawanyazisa akakhumbula ngoba engasempangini bese ethi ebheko NUF cha hayi bese singena kuthina sikhunduza uGoogle Uyamgugula. athi uGoogle lo odlula ngaqwana wakwadlula Odukhuluma kakhulu uGoogle bas uyahambe uyosebenza ophongole bese bheko NPG Yebo. bese bayimbijana kufuneki bakithi ayibhalansa lento School out ngathi omkhulu sisho mnandi kanjalo kanti ke uMadumaduri xolukela uDiva sibiyele enkali TK Mosi siphala phasa abantu emande ngwenye umuzi Magcawu Cosmos Kumbisa kanye no Victor Dumo umfoka Majola kanti ke ubanike lo engimtholayo la uthi ke ake ngigiye nje no laphenduka gaseli nake nemchunu kade ndebele special shange Ntombi kayisemhlophe lo yes nigcina ngumthanda le etohweni kuphela umntaka abantu mephuma mpampatheke ngaphandle apatheke ithakulakhe lo ngidlala ngayo ningayenzi leyonto ukuthi uyathanda kodlala ngami mjozi kodlala ngawo mfana Thato ngoba ngiyakubona ngisho ngikubheka ebusweni lento iphelela la ngiyeke vula amehlo primary school baphuma eBergville bakhona bahamba no grade 7 nothisha wa Mr Xaba nabanye kothisha Ngqomboshana primary school enkandla eBhembeni bakhona basewindini bahamba nothisha omkhulu wabo LBS Sibiya eShowDL Imhlongo Mrs L Imhlongo Mrs NP Mthembu Thimzila nomalume uMapakisha bathi nje bahambe kahle emakhaya ba right ba grand so ngakhuluma mjozi uthini hayi phela nakhuluma indaba ngiyamthanda lo muntu ndidlala umfana Thato nasekuseni kudlalwa ngaye laphana ko Mackenzie akuthi ngomgqibelo nawe ufike mabiyela ngempela umthi ngibethwa ngibani lo hey bakithi uyazi into ngathi baba ekhala kangaka usivula isikhalo sakhe asibhekise tokazi into semambatheni ukuthi sisuka ngaphakathi enhluzweni ukuthi uyedwa lo muntu cela ngixole intombi zasemambatheni Tata is taken ubani useshilo nje ubani nje ngathi mina ilento ke Thato nawe usuke ube nethemba elingeke usoshilo nje uwazi uyadlala Shazdan umkhodla wakho uphethe namhlanje mfowethu nakhuluma indaba enkwa ngiyabingelela phela abalaleli bonke ngangingekho last week nceko ngangisafuna ukuze ukuthi manje ngekho bathi abalaleli bokhozi mawungekho uzohlawula angabe uzobabelani bengaka ubosela nje inyama bonke laba bantu wena uyabosela nje oba ubuye ungabikho ngangilisa nini ibanjani makhona cha nakhuluma ke last week nakhuluma indaba enkulu ngingekho ngiyayiphinda le nangithi abalaleli bokhozi benze njani basuke kubani bayapi inombolo wemjosti usiya ngengoma u2.2 million njengamanje 2.2 usuka kubani 3.2 mama 3.2 ngithi uyazehlisa usuka kubani igidi eyintathu namakhulu ayizinkulungwane nezinkulungwane ezingamakhulu amabili ngaphezulu asuka kubani basuka lapha phansi ko 3.1 oyisho ukuthi yavele yakhuphuka mfowethu yakhuphuka usiya ngengoma nje lo sakhona wodwa nje shuthi ke mhlawumbe ke ongabhala nje ukuthi ke yini umsebenzi kaMjosti kusiya ngengoma mhlawumbe usengaphenduleka usengaphenduleka limela insimu yakwadayo wena usengaphenduleka ukuthi ukunyusa ibalo nje into amandla ngayo uhlala kakhulu lapho uhlala kakhulu lapha ezibalweni kakhulu ezibalweni umuntu othi wayenza nje imaths esikoleni uyayithanda into lezibalo ezinyukayo enyukayo kodwa bona nje namhlanje ngithe akahlehla sibheke emuva lesiqale khona masiqala lolu hlelo likaShuni nje kababa into engiyithanda kakhulu esiyenzeka njengamanje uyabona abaculi bakaMaskanda ngibona umoya wobumbano kubona
ngibona uzwano ngibona ugcineni nje uzokuthiwa usibanibani uxabane nobani ngicabanga ukuthi nalo lolu hlelo linomthelelo omkhulu ekutheni masikhuluma la abafowethu nodadewethu basilalele basizwe bese bethi cha ake siphile ngalendlela abaningi ke nginabo mina la efonini nginokubheka ngisho itathazi zabo mebe postele ko WhatsApp ngibona uthothi uposte ingoma yomunye umculi into ebeyivela kancane eqaleni apost video yomunye umculi ngibona nje lenkonzo nje yo manje ngize ngiyibuza kanti inkonzo yobumbano nje engiyibonayo inkonzo kuheleza umoya wokuthula ubaculi lento ichaza ukuthi lengosi ukuthi ushunika mjosti noSigiya ngengoma usuku wonke uphelele ngempela iyalo esiziphosayo bayazizwa nabo futhi abalandeli baboke manje lapha emaphejini abo hayi cha futhi basayiphethe kahle kakhulu uyabona ngike ngize ngahleka ngathi mina uyazi last week ekwakhulu indaba ukuthi khona umculo ezophuma ku TV ngoba mina ngiyakuthanda ukudlala okuhle okunongitela uyabona ke mawuzofaka inhlamba hayi moya wami awuhlali ke endaweni engcolile ngisuke sengiphumileke lapho ebese ukhuluma amagama ogxibhe enzondo angiyifundi nokuyiqedela ke nje ipost yomuntu onjalo nenzondo kodwa nje mekudlalwa ngitelwa hayi ngikhona ngahle kakabi last week khona umculo ezophuma endabeni hayi samthuthi simlindeke lesesinye simlinde hayi zibhale lapha Facebook ibhale size ngokuphela indaba zithi hayi ningivuseke ukuthi uzodlala kulezi zika 12 ebusuku agena ubunye athi wayezophume endabeni ngobenzeni hayi bangena kumfana photho kwakhe madoda noma kwangena ngayo imbobo enaliti adumiso sakubuya bakheke manje bethi phama ngate akuyena umphatho la yona last kumdlalo okumnandi lento engiyikhuthazayo nengiyithanda siyakwazi ukufunda into enjalo sizijabulele kodwa nje kwangena inhlamba hayi nceke ungeke leyo nabantu abakhuluma amagama njalo igama lakhe linenzondo yena uthothi mepostile nje upost inzondo nje upost into embi ubuthakathi ipost uma uyifunde eza umuntu ohlele eceleni noma usweteksini eza usukhuluma wedwa usithi umthakathi aqake uthi umthakathi ushiswa lento oyibona lo muntu wahlala eqhaka nje ashinto ezimbi khona omunye wangibulala ke tseni wabhala ukuthi hawu weqhosha ngokwenza kakhe wabuye wayilanda lesidi yakhe emsakazweni ayideku ahleka ngabhuquza lapho ngicabanga ukuthi ushiso ukuthi mhlambe wesenesikhathi egcinile ukuze upotso uqhosha ekhala emsakazweni uyadlala nje uqhosha wakithi ngithi mina kodwa lo muntu odlala ngoqhosha wabuye wayilanda isidi yakhe emsakazweni kodwa konke lokho ukudlala okuhle uthi wabuye wayilanda uyambuza wabuye wayilanda senesikhathi agcinekile wemjothi into engiyinqaphela bakhona baningi abaleli bakaMaskandi abakwazi ukuncokola okumnandi uhleke uphathwe yisizo bese bakhona ke labo ke laba baqhamuka emzini yehlamba ngoba phela umuntu mayesuke lapho urepresent ikubo phela thina uyabhala umuntu sibuke kubo into noma bangabaningi kodwa labo kodwa uyabona nje baqhamuka mina yazi ngise ngibabize ngani ke labo abayiphoqo onhlamba ngibabiza ngeenhlwathi mebhala ukuthi awunayo inhlwathi inhlwathi phela ilevel uthothi ibhala kambi lapha ku Facebook musuhlangana naye icela ukushutha nawe awukahle mjosti lezi insizwe ezithuka inhlamba ku Facebook ayiqonyiwe ngoba angazi ukuthi ithini intombi yakho uma ifunda nje post oyibhalile osibali bakho abantu hayi kukancane abantu besifazane bayebheka into abayiqomayo abavele baqoma ngicabanga ukuthi siwenye ezizathu umuntu abhala into enjeya ezinye zezizathu awukwazi ungavela usuku ubhale lento mina ngiyangikhuthaza ukuthi umuntu mebhale nje ipost ehlambalaza noma nehlamba izizathu ngapi nantombi izizathu ngapi nantombi ezincane abona nje umuntu mebhale into nehlamba nehlambalaza nehudu lesithuthi somuntu fana imshiye nesiqukaquka sepost yakhe imbuke nje ubusuku lonke ungalike ungacomment iyambuka nje ipost yakhe azasha athi wadla mthakathi wendaba uyazi shothi abayizwa kahle indaba nimiyeke nayo iposta yakhe imbuka usuku lonke sithi operation miyeke nayo miyeke nesiqukaquka sepost yakhe Sidlala
nihamba niselani nalamagama asentida kanjani lamagama nina lapho tjatha noZimdola kuKhosi FM hamba phambili makhomba nabambizanga banyelele dala makhomba nabambizanga ekalethonda nabambizanga Ishemako kabambizanga Kamyegelele ntalaganga Ishemako kabambizanga Kamyegelele ntalaganga Ishemako kabambizanga Khulumani ngathi basiza ngazakela umvemo bafika zumshaya kwashanga kanti awusuka amadoda intombi yalifihla ibhayi kanti sifikile uMagama nomuntu njengelanga Khophola imiphi inkunzi ugasha umfaka Nxumalo suka phansi showe uNangiseloni ivukane niyezwa angiseloni ivukane niyezwa uphumile kuleyo mhlaba sephumile kuleyo category nyukele ngenhla Thandazo ngalo ufika ke ezulwini ngoba yamshiya intombi yaqomenta emveni habe suka masibuya ngapha etolo cha sithatha imgohlana yethu ke siyahamba nathi bakithi ongapheli kuyahlola ngane yakwethu sengayihlole Ukhozi FM Sivume sikhamba singabela hayi konke kuzwakele ngithemba ukuthi konke kuzwakale na ku Facebook yonke indatha abalandela baqhubeke nokudlala kahle bantele kuhleke kujatshule babhasa ubhinhlwathi ehlaze sixathelwa inhliziyo wathi mase sibhala inhlwathi inhliziyo futhi yaqapha inhliziyo enhlwathi inhliziyo enhlwathi sibhala umonake lapho yabhala inzondo ke lapho isuke sigxabha ibila enjalo mayibuza ukuthi uyibhalelani le ntakazi nizwile khona umsakazwana lapha othi umsakazwana lapha othi sisakaza ke uzogcina bona basakaza ke insuku zokuqala laba abantu bashaya kwasani basibala nathi lapha mana ngibuza cha kumangela ukuthi mina ungasho kanjani ukuthi qhathanise ibhuqu yabona ibhola edlala ebhuqini liqhathanise neleague enkulu emhlabeni not la liga le nathi lesengilande holela kakhulu English Premiership kanjani kusho akaqualify nakwakumvela umsakazo wasebhuqwini kanye ne English Premiership hayi ebhuqwini waseChaphozi yes kanjani ke bona ebhuqwini kuyahambeka ngitshela iCEO yakhona lalela iCEO ephinde ibe ephinde komphathi stage ngathi ngizobuya ngeqada isakazi ngitshela izolo ngalalela weCEO ngizobuya ngiyakutshela ngiyogahla leyo balinye kodwa iCEO ayisakazi yezokonke iyasakaza bafowethu ngesonto elizayo iyaphuma isidi kaqala indaba imedia briefing izobe khona umntwana wentombazane okhipha into emnandi bathi ungwekazi naye wenze njalo bafowethu asikwaduka manje kodwa yini sasikwaduka Sasuka la siyena workshop bafethu thwasa le khansela liyalontsha siyakhona manje workshop sisemhlanganweni wenduna lapha ebizwe uDr Second umhlangano wenduna zabaculi bakaMaskandi phela zabaculi bakaMaskandi ayizekwadi mina induna zekwadi ake libambe lapho emayadini alandeli phumana amaXhaphozini ngenani kuliga enkulu English Premiership neLa Liga obasuke lapho nangu umkhotsheli uthi ngizwile bememeza usale kamnandi kugisa we kodwa yini kugisa we
Yini sasigodi? Yini sasigodi? Ngizoyifonela CEO ngiphuma la ngithi uzwileke. Uphinda funda nendaba yini? Yebo, futhi awuya. Aphinda bomlaleli futhi. Ngithina bani bese ngifaka emashazini.